Madunyiswe uJesu Kristo. Manje ithandwa zami ngifisa sibuke ivangeli lika Mateyu isahluko sama-28. Ngifisa sibuke lamavesi okugcina uMateyu asibhalela wona evangelini. Obhala kahle uxoxa le ndaba uJesu esevukile kwabafileyo. Siyakhumbula ukuba uJesu uthi angafa abesifazane bayahamba bayombheka elibeni. Uma bembheka elibeni abamfici ebese bethola umyalezo wengelosi athi hamba uyotshela abafundi bami ukuba siyohlangana eGalile. Mhlawumbe inkonzo engifisa uqala kuyona inkonzo yomyalezo uJesu ayidlulisa kwabesimame abeze ukuzombheka, ukuba uma befika bezombheka labantu uJesu uthi angibaboni abafundi bami eduze kwami, angibaboni abafundi bami bezongibheka, kodwa ngicela ukuba uyongibhekela bona ubanikeze umyalezo. Mhlawumbe into yokuqala engifisa ukuyibheka ngikukusise inkonzo yokuthi uthe uJesu mefa abafundi basebeyadideka. Uthe uJesu mefa abafundi basebeyesaba. Uthe uJesu mefa abafundi basebeba manqika. Uthe uJesu mefa abafundi basebefuna ukuyela emumva. Ebese ngibuza inkonzo yokuba empilweni yami mina ngikephi. Bese ngibuza inkonzo ukuba empilweni yami noJesu ngikephi. Bese ngibuza inkonzo ukuba empilweni yami nomndeni sikephi. Ebese ngibuza inkonzo ukuba empilweni yami nothandwa inhliziyo yami sikephi. Khona inkonzo evukayo ukuba uJesu ekufeni kwakhe abaningi bamhlamuka, ukuba uJesu ekufeni kwakhe abaningi babuyela emuva, ukuba uJesu ekufeni kwakhe abaningi balahlekelwa lithemba. Esekuvuka kumina ukuba sisekule nkonzo kaNkulunkulu, kodwa ikephi inhliziyo yakho? Sisekule nkonzo kaNkulunkulu, imicabango yakho ikephi? Sisekule nkonzo kaNkulunkulu, yini edlisa inhliziyo yakho kanzima? Kwesinye isikhathi siyahlala enkonzweni kaNkulunkulu, kwesinye isikhathi siyahlala nabantu bakaNkulunkulu, kodwa bazi kwenzakalani emphefumulweni yethu. Kwesinye isikhathi siyashada nabantu, kodwa bazazi inkinga esibhekene nazo. Kwesinye isikhathi siyahlala sumndeni, kodwa bazazi izimpi engiyilwayo enhlizweni yami. Khona inkonzo evukayo kumina, hathi obhala kahle encwadini kaJeremiya, hathi ubusisiwe umuntu othemba kuJehova, athi nothemba lakhe kuJehova, athi ufana nomuthi, athi otshalwe eduze komfula, athi ompande zawo, athi ihlezi ithola amanzi engasoze zalahlekelwa amanzi. Bese kuvuka kumina ukuba utshalwe phi wena? Bese kuvuka kumina ukuba phuza mfulamu wena? Bese kuvuka kumina ukuthi wondliwa ubani wena? Bese kuvuka kumina ukuthi baleke lapho wena? Bese kuvuka kumina ukuthi uncike wena empilweni yakho uma izinto sezenzeka, uma abantu sebekuhlamuka, uma abantu sebekushiya, uma abantu sebekuphendukela, uma abantu sebekukhombisa ubona wena ubalekela kwabo. Bese kuyavuka kumina inkonzo yesibili ayenzayo uJesu, hathi hambani notshela abafundi bami ukuba ngiyakuhlangana nabo eGalile. Ebese kuvuka inkonzo kumina umzali ehlamuka ingane yakhe. Ebese kuvuka inkonzo kumina umzali ethuba ikhaya. Bese kuvuka inkonzo kumina umntwana ebalekela abazali. Bese ngiyabuza ukuthi uma sebalekile khona nohambile wayombheka? Uma sebalekile khona nothi sithandwa senhliziyo yami sike sama phambi kwampristi senze ithembiso? Khona yini okwaya kuyena wathi sithandwa sami ngiyafuna sibuyele emuva bese siyayilungisa indawo? Kangithinta uJesu ithandwa zami uma esethumela umyalezo athi hambani nibatshele ukuba ngiyafuna ukubabona.
khona inkonzo evukayo kumina. Athi uJesu ngiyakwazi abakwenzileyo, athi uJesu ngikuzwile, athi uJesu abahlalanga nami kodwa ngisafuna ukubabona. Inkonzo yesithathu evukayo kumina. uJesu angifuni ukuya nabo kwenye indawo kodwa bengifuna ukuya kweGalile la ngiye ngahlangana khona nabo, la ngiye ngabashela khona, la ngiye ngababona besayibona. Bese ngiyabuza uliphi lakhe iGalile? Kuphi la uhlangane khona noThixo maqedane into zakho zashintsha? Kuphi la uhlangane khona noThixo maqedane wamazi? Kuphi la uhlangane khona noThixo maqedane abantwana bakho baphila? Ngobude bendlela siyayikhohlwa inkonzo uNkulunkulu ayivusayo kuthina. Ngobude bendlela siyayikhohlwa inkonzo uNkulunkulu akayiqala empilweni zethu. Ngobude bendlela sithe sikuthole konke besikukhulekela ebese siyamfulathela. Yangithinta uJesu umethi asibuyeleni ukuthi entweni iqalephi. Athi asibuyeleni eGalile, athi asibuyeleni kuze konakala manje kwakunjani kusamnanje, kuze konakala manje kwakunjani kuhlangana nawe, kuze konakala manje konakalaphi. Hayi uyangithinta umntaka Maria, akasho ukuthi kona ngifuna ukuyohlangana nawe emfuleni, akasho ukuthi kona ngifuna ukuyohlangana nawe olwandle, akasho ukuthi kona ngifuna ukuyohlangana nawe ethafeni, akasho ukuthi kona ngifuna ukuyohlangana nawe emzinthizeni. Uthi asiyeni entabeni. Athi obhala kahle encwadini yesilo sikaJeremiya, athi wena osusindile esikembeni, athi baleka, athi ungabusama uziyocasha emboshongweni. Athi uDavide bonke abamethemba uJehova bafana nentaba yaseSiyoni engayisanyasanyiswa. Bese kuvuka umbuzo kumina, iyiphi intaba obhekene nayo? Iphe yakhe intaba akubemela kuyona uThixo namhlanje? Iphe yakhe intaba afuna ukulungisa izinto? Iphe yakhe intaba athi sewuyibalekele? Hayi angithinta inkonzo yentaba, ngoba abanye basasentabeni kodwa basaphansi, abakakhuphuki ngisho ukukhuphuka, abanye bayafisa, abanye bayalangaselela kodwa amandla banako, abanye bayafuna kodwa khona babancindayo. Eyavuka mina inkonzo yentaba ukuthi abanye bayasondela kodwa ngokukhuphukela bayasindelwa, ngokukhuphukela bahlala phansi, ngokukhuphukela babuyele emuva. Kodwa entabeni khona sebephakathi nendawo, sebeyabona la bavela khona, sebeyabuya la beya khona. Kodwa entabeni khona sebephezulu, sebebuka la bevela khona, bathi sebethole konke barealize khona enye intaba ekhona ngaphambili. Kwesinye isikhathi intaba ingawumuntu, kwesinye isikhathi intaba ingawumshado, kwesinye isikhathi intaba ingawumndeni, kwesinye isikhathi intaba ingawumshado engibhekene nawo, kwesinye isikhathi ingawumsebenzi, kwesinye isikhathi ingayindawo engihlala kuyona. Iyiphi yakhe intaba uNkulunkulu akubisela kuyona? Iziphi izinto uJehova athi asambeni siyobhekana nazo? Abanye bethu balimele kodwa silingaziwanga abantu, kodwa siyilimaze thina uqobo lwethu. Ama-decision esiwathathile yibona silimazayo namhlanje. Abanye esibasondezile yibona abasilimazayo namhlanje. Ebehleka nabo yibona abasihlekisayo maqedane bahlekise ngosisi lethu. Namhlanje uJehova uhlala nathi uthi asiyeni entabeni. Namhlanje uJehova uhlala nathi uthi asiyolungisa izinto. Namhlanje uJehova uhlala nathi uthi asibuyeleni emjenini. Namhlanje uJehova uhlala nathi uthi asiye kubantwana bethu. Namhlanje uJehova uhlala nathi uthi angihlale noqobo lwami. Hayi uyangithinta umntaka Maria, uthi mesethe asibonane nabentabeni, lithi izwi likaNkulunkulu abaningi bamdumisa, abaningi babona amandla akhe kodwa abanye bangabaza. Bese kuyavuka kumina ukuba inkonzo ngigabaza izawufika nakuthina, ukuba inkonzo yokusaba izawufika nakuthina. Ebesethu ungesaba, athi bheka ngiphiwa amandla onke emhlabeni, athi ungesabi ngoba isimo obhekene naso, athi mina sengisikhulekele, athi isimo obhekene naso, athi mina ngiyasazi, athi izibonwisana naso, athi akho sikhala esibekiwe esiyakuba namandla phezu kwempilo yakho, akho sikhala esibekiwe esiyakuba namandla phezu kwabantwana bakho, akho sikhala esibekiwe esiyakuba namandla phezu kwayo yonke into engikubusise ngayo. Ebese iphethwa obhala kahle, athi bhekani nani
athi kuze kuyovula umhlaba wonke ebese kuvuka kumina inkonzo uDavide ngelinye ilanga akayisho izinto zonakele athi noma ngijabula phansi kwethunzi lokufa athi angikwesabo kubi athi ngoba wena nami athi udondolo lwakho athi liyangisiza endleleni noma ngijabula phansi kwethunzi lokufa angikwesabo kubi. Ndlovukazi yezulu libe nathi isibusise sizivikele isikhanyisele sinika amandla negrasiya likaNkulunkulu yena ongiyisele endodana nomoya ocebileyo.